Siyabingelela ingane zakwethu zase-South Africa News TV. Sicela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenze isicofa subscribe button le-channel yethu eyonqa phambili. Nazo ingane zakwethu zakamuva ezingenayo zithi-ke sesikhishwe isithombe sezinkabi ezadubula zabulala uDJ Warasi. Nazi esithombeni kucelwa imedia ukuba isabalalise lezi zithombe ukuze kutholakale laba bantu abasesithombeni bathathwe kwividiyo basigeza kahle ukuze babonakale. Ingane zakwethu izindaba-ke lezi-ke ezishaqise abaningi. Sokhumbula ukuthi kukhona-ke asethe waboshwa noma baboshwa ngalolu daba ngane zakwethu-ke, kodwa-ke sekugezwe isithombe. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangane phaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko, bye. Subscribe to this channel.